Manda. Manda. Comrades, siyabonga ukuthi today ithathe ilungelo lenu nalibeke esandleni. Lokho kufanele singasishayeli phansi, sikushayele eceleni. Ngithathe nje ilungelo lenu. Kuba the young people abagcwele la abaxhashazwayo. Bahlukunyezwe bevela nje kwispace sokusebenza. Bathi ke into esikhulumayo njengamanje makomrade. Into esikhulumayo njengamanje makomrade. Fanele kuze umqashi wenu njengoba kade singena la ngaphakathi sizokhuluma naye makomrade. Ngokuqala into esimreminder ngayo ukuthi kwanemali aniholela yona kufanele ngabe uniholela yona. Ngokwe collective agreement nangokwe minimum wage, you are very far from the origin. Understand? So now, okwesibili, ama-deductions lawa aqhamukayo kufanele siwazi ukuthi awani. Yini le ayideductayo uyideductelani? Because uma ngabe endideductela fangabe ndideducteliwa i-UIF. Okuyiyona ke engekho ku-UIF. Okuyiyona ke le ekufanele senze sure ukuthi iyona ayideductelayo ye-UIF. Ngoba lento ithi uma ngabe uphelelwa umsebenzi uyakwazi ukuphila for 6 months. Number 3, inkampani njengamanje we have to check ukuthi yona iregistiwe na kwa-bargaining council. Ngoba ukuze inkampani icomplye kufanele irejistwe officially kwa-bargaining council, so that kuzosuka abantu ama-inspectors from bargaining council zize khona la zizokwenza i-inspection neye-safety indawo enisebenzela kuyo nama-hours eniwasebenzela. So now lezi zinto zama-hours kumele kube yizo ezicontrola iholo lenu, because njengoba nje sila siyathola ukuthi kulento enisebenzayo yonke nje i-out of order. Angekho umsebenzi okwazi ukusebenza ngaphansi kwe-minimum wage. And ke si-right-ke njengoba sesila sizwile ukuthi akhona ama-desk akafika ngaphambili adla imali kumqashi. Sizwile lokho, bakhona abantu abangene la bazoklema imali kumqashi. Umqashi usenegunya nje lokudelela. Ngoba kukhona abantu abafika eqala bazodla imali. Asizobasho-ke ngoba niyabazi labo bantu. Kodwa namhlanje-ke njengoba udadewethu eninikeza lama-forms, iwona azokwazi ukulanda inkampani ayiyise kwa-bargaining council. Kusuka base-bargaining council beze la bezobona kahle ukuthi nina nihola malini, kufanele yini ukuthi nihole leyo mali. Bese kuba i-condition enisebenza kuyo, bese kuba ama-hours enisebenza ngawo. You understand? So akulula le njengamanje abafowethu ngingabatshela sihlangene izolo ngathi mina ngifuna le sihambe nani siye ka-bargaining council yaka-clothing, sifike khona siyohlala phansi yakwa-Lobhozi yakwa-textile bayohlala phansi nathi sibatshela ukuthi there are companies akuyona le kuphela la. Lana nje yizwe leli lokuxhaphaza abantu.
iChartWorld sizenze yaba isizinda ne-hotspot yokuxhaphaza abantu bakithi. And okugcina-ke sizoshayela isipikili sokugcina sokuthi ama-foreigners must go. Because at the end of the day, yingakho bona sichaphazeka kanje. Ngoba wona ekugcineni engafuni ukuthi asebenze honestly nafeli. Bafuna bona ukulala emsebenzini, bavuke emsebenzini, bakhame emsebenzini, abhoshe emsebenzini. So-ke nabo-ke siyabasiza basithi abangasebenzi ngoba sifuni bazoqashazwa la ezweni lethu eSouth Africa, abahambe bayoqashazwa emazweni abo. So yilokho-ke makhomredi sizolinda-ke nathi noma besijayile ngoba isikhathi besingasivumeli, kodwa ngoba sekube ney'ngxabano eningi ama-issues abawa-adressa nomfundisi nokhomredi, sithe sizongenelela njengo-national singenelele sizoxoxa nabo. Uma-ke kuthiwa akangeni lo bathi sizocela-ke thina ukungena nabasebenzi ababili, so that ningeke nithi kusasa-ke nabo-ke abanye bangene base bebuya sebefumbele. Abethi nemthola sizocela-ke ukuthi nathi masengenwa nje sifuna abawuthusi, sifuna ukuba-protected kule nto yokuvela kungene kulandwe imali ngaphakathi kuqede lapho kushiwo abantu bengavanga basizakala. So-ke yofuna nikhethane-ke 2 people singena nabo so that uma sekhona abantu abathida imali nibuze ukuthi nini khona nezi bezaqhopheka khona. Cha, akekho umuntu ozoqhopheka, sifuna ukungena nani bazothi besele ngaphandle kodwa nina nibe ningaphandle ngoba futhi nini nazi ukuchaphazeka kwenu nalezi imali abayishoyo abayididatha yinini enizaziyo ukuthi ezani lezi imali elokhu ididathiwe kithi sizihambela amanga ngoba so-ke siyacela-ke ukuthi ibambeni kanje sizongena ngaphakathi. Fanele namhlanje nilaleni holide namhlanje. Amandla wethu. Hayi siyabonga-ke ngicela ipage lami libuye linama-comrade awu-2020 kodwa manje ngithola amagama yabona khona u-20 la. Ngayizindisele lento eniyenzayo.